Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asike sibone la ukuthi sisebenza kanjani. Ngifuna nje ukuthi sikukhombise noma sithi ndawonye ukusebenza ngokuzomela uqaphele kakhulu. Mhlawumbe ngase ukuthi kuvela kuyivivinyo zakho, mhlawumbe ngeke kuze kuvele, kodwa nje ngithi ngikukhombise nje ukumnandana okuncanyana esisebenza ngako ngawo ama-derivatives ethu. Ngino-natural log la. U-natural log ngamanye amazwi ngawu-natural ono-e, one-base ya-e, ube u-x. Kodwa awuthi ngifuna isikhala esithi ngifuna ukubhala ngobunono ngoba njengoba uyazi basisebenza ama-natural log ukuthi isibalo siyagcwala kube kuningi. Ngifuna sike nje sisebenze ngakho lokho. Asiqhubeke-ke. Ngine-derivative la ye-natural log x yethu. Natural log x ngithi equal ngale ngathi lim, uyazi ulim wethu wabani wa limitation ngithi x uhamba uyakubani uya ku-0, uphawu lwethu x uhamba uyakubani uya ku-0. Ncese ukubangela umsindo. X uhambe uyakubani uya ku-0. Ngibhalela ulimit wethu ngithi x wethu uhamba uyakubani uthi over x, uphawu lwethu over bani over x. Ngidlulele ngithi ngiye kuphi, ngibe no log a minus log b. Log a minus log b wethu sipha ba, log a over log b usipha ba, usipha log a over b. Kalula nje, usipha log a over log b, log a over log b. Basedlulela ke. Ngifuna nje sike sikhombise nje umqondo wako lokusebenza ngama-limits ethu, ngokusebenza ama-natural log nama-derivatives ethu, okukhombisa ukuba khona kwa-d noma u-dx phakathi kuwo u-x wethu noma u-y noma u-x. Siyayidlalela nje ngesibalo sethu. Siqhubeke. Ingathi natural log yethu, ngithi x plus uphawu lwethu luka x over x, base konke vele ngezansi uphawu lwethu x, base equal lim wa limitation x uhamba ku-0. Thingibo bangisusa ngapha ngafana nokuthi ngino-1 over x, natural log wethu ngibe no-1, ngibe no plus kuyakuba kuzoba over x, ukuze ngitholeni ngivale. Mase kunjalo sengivalile. Ngifuna ukuthi la ngingafana nokuthi ngithe a log b, ngeke kwaba into ehluke kangako. Ngase ngithi a log b, ngeke kwaba into ehlukene kangako. Ngidlulele ngingathi 1 ngase lim uqala 1, base ngithi x uyakubani uya ku-0, njengoba vele besazi sisuka lapha phezulu nomthetho ofanayo. Sithi natural log sibe no-1 nanku 1 wethu, sithi plus x over x, alikhohle uphawu lwethu esisebenza ngalo, sibe no-1 over x nophawu lwethu, base siyaqhubeka kanjani. Uyabona ukuthi-ke ilento bengisho ukuthi sizodinga isikhala, ngoba uyabona ukuthi kugcwele kangakanani khona la kwisibalo sethu.
ngithi uma ngiqhubeka ngithi u wethu kuzokusiza kakhulu noma singenaso isikhathi phela la ukuthi uma zikuhlula izimpawu noma uthanda ukukhohlwa ukuthi zimele ukuthini, kokusiza kakhulu ukuthi uzibuyelele kuma-video yakudala uyobhekisisa kahle ukuthi izimpawu lezi ziqonde ukuthini. Asibone sithi uyabona uphawu lwethu lo U lo kuzokusiza ubuyele kuma-video ethu ama-population. Sidlulele ngithi u-limitation wethu ngithi 1 plus u wethu ngase ngifuna ukuthi konke lokhu kube isisekelo esisodwa. Ngidlulele uma ngidlulela ngingathi u-BC ngithi A equal A ophethe u-B. Siyadlala nje ngaso lesi sibalo sizikhombisa ukuthi ukusebenza kwama-derivative kubuye kuhambe kuze kufike phi. Mangidlulela ngithi ulim ngibe no 1 plus u no 1 over u ngaphandle sino 1 over x ngaphandle. Kuyasuseka lokuya uma sesehla angazi ngifuna ukuthi sike sithi ukuthinta kancane lapha ka log wethu uma sinasisikhathi noma singadlulela sithi sehla ngakuphi ke manje. Asiqhubeke ngawo ulim wa limitation sibe no u uya ku-0 sibe no 1 over x sibe no limitation nxese natural log 1 plus u sibe no 1 over u. Uma dlulela angiqondile ukudida, angiqondile ukuthi ubone sekuqama imbalabala nje sekugcwele kangaka. Into nje engithi ukuthi singazami ukuzivalela amathuba, asikwazi nje kube kuningi okukhona. Madlulela ngathi 1 over x natural log ulim wethu uyabona sesufakele ngaphakathi lim wethu ono u uya ku-0 bese ngiba no 1 plus u ono 1 over u ngenhla lapha yaphezulu. Sikusekele lokhu okubalekile ngendlela esekuguquleke ngayo kungaphinde kube njani kube ulim o n uya kubani uya ku-infinity uphethe base kuba 1 over 1 plus 1 over n ophethe bani ophethe u-n. Ngiyasekela ke lana lokhu kokubili okungaba into engijwayele nje ukuthi uma ngiyibona ngijabule kakhulu ngoba kuyakhombisa ukuthi ukudlala nje ngazi izibalo zethu kwesihambisa size sifinyelele kweminye imithetho besingazi ukuthi ikhona futhi iyasebenza. Ngabe sengiguqula ngalendlela la ngezansi uzongixolela ngiyazi ukuthi ubunona sekuvene kwayinto evene yaphela nje. Okungaguquka kanje yabona ukuthi u-log ono e ngezansi kusuke kuhamba kuba ku-natural log ngokomthetho. Singabuyela la phezulu uyoqhathanisa noma uyobhekisisa ukuthi iyebo lokhu esikhulumayo kuyilona iqiniso. Ngiyazi ukuthi lesithombe siphambi kwakho sigcwele kakhulu futhi siyaqhakaza ngembala kodwa khulileka sophinde senze esinye isibonelo.